Sekunjani mkhulu? Ngiyabingelela kuphinda lapha ekufikele khona le video. Ngizolwana sinincengile nje kanje ukuthi nikwazi ukuthi nifunde, nikwazi ukuthi nithole ulwazi. Lesi sihlahla lesi ilento uzana iking grass le, ne? Iking grass. Into esiyenzayo lesi sihlahla siyanuka. Iphunga lakhona, imbali yakhona uyayibona ukuthi purple. Kukhona lokho kunembali futhi okuyikona lokho okunembali eleyontuzanana emhlophe. Uma umuntu osaphantayo ohlanganisayo ufuna into zakho zihlangane empilweni, thola lesi sihlahla usithole sibe siningi, ubese uyasishuka ushuke bese usifaka emanzini, mhlawumbe amanzi angango 10 liter, ubese ufaka izandla mhlawumbe zibe u2 zikasawoti, ubese uyageza ngaso lesi sihlahla lesi, ukhulume ucele yonke into ofuna ukuyicela lento ofuna ukuthi yenzeke. Uyakwazi futhi ukuthi uthole ilentuzana uma ukuthi impilo yakhe ihamba kancane, into zakho zihamba kancane, thola umnenke lo onegobolondo, isnail, uthathe ibe u3, uyithathe uyifake la phezulu kwalomuthi, ubese uthola ulentuzana unwabu iChameleon, ulovani, uthathe nalo oluphilayo ulifake la, ukhulume usho ukuthi uma kuwukuthi umuntu nomuntu owaziyo umbala walonwabu anduba kube ukuthi liyafa, okusho ukuthi neindlela zami bazokwazi ukuthi bazazi. Njengamanje akekho umuntu ozozazi indlela zami. Bese uthola iqanda lenkukhu yasekhaya ukufakela, ukushise lento ibe upowder, uyishise lento ibe upowder. Uyakwazi ukuthi uzenzele insipho ngalento, uyakwazi futhi ukuthi uzenzele ilentuzana upowder wakho ozogeza ngawo, okuvulela izinto. La sivula izinto, sivula inhlanhla. Makuwukuthi izingane zakho ziyacindezeleka ebusuku, uyakwazi ukuthi uyithathe lento uyishuke uyihlanganise nosundu, nalo usundu, hlanganise nosundu, uthole usundu lolu olungaphakathi, lolu olungaphakathi, ukuhlanganisa, ugcobe konke, ukuhlanganise, kuhlangane, then bese uyazigeza izingane zakho bazokwazi ukuthi ziphile babe right, makube kuhle makube mhlophe. So